7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. All right, mangabe kusulesithathu from 7 to 8 so sikhuluma indaba yesintu, but mangabe kulesithathu lokuqala enyangeni sisuke sine open line. Why balulekile open line? It's because monothisa ama topic wonke esikhuluma ngawo kwisintu isihloko silidela kwesinye isihloko. Kuba khona imibuzo oyuvele uthola ukuthi ke wona ke awusangeni kwisihloko leso esisuke sikusona ngaleso sikhathi. So bese kuba ukuthi ke okay, so masiqala ke inyanga uthela wayeka. And okunye kusilekelelayo ukuthi lolu hlelo luzosilikhuluma njenga namhlanje yezinye zezihloko eziqhamuka kuwena ezumlaleli. So ke namhlanje ke njengoba siqala uMarch uzokwazi ukubuza umbuzo. Sine open line. Inumber 031 537 3000 and on Facebook Indaba with Alex, Twitter and Instagram Alex Mtiane. You will get this show video yayo ku app Gagasi FM na ku YouTube, and the podcast yakhona uzoyithola as well. This is Gagasi Indaba. Siyakumukela nawe osijoyena kokuqala nqa namhlanje. Well, angeke ngikwazi ukuba nempendulo kuyo yonke imibuzo ozoyibuza, which is why ngineyingqwele ama experts okuyona azobe edingida nakulolu daba. Sinoxolana Mtshali. Mlawuthi siyakumukela Gagasini. Songajaza sohlaza ngiyabingelela kuwe mfowethu, ngibingelela nakumdidiyelo ohlelo, ngibingelela nabezitha ngale. Siyabonga ngizobuya kule isithakazelo ehlabangani ngoba sizoma introduce undaba ezitha igesi yethu yesibileke umntwana uMelusi Zulu. Ndaba ezitha. Siyathuleka sohlaza. Asibonge nje ukuthola ithuba kulesi sikhathi sonyaka. Okay. Ngizolani mawuhlabangani eqala ethi songajaza sohlaza. Kukhona into eyenzekayo kodwa engenali igama lokuthi ungayichaza ukuthi ibizwa yini. Yabo umuntu ekuthopa ekubiza ngalo owena. Ubizwa ngithiwa yini lo muzwa lo? Likhona igama elichazayo? Kuningi elingakuchaza ngoba ngizokuveza ngokuthi uma usuthintwa ngalolo hlobo sohlaza, uma uthintwa ngalolu ukuthi sohlaza ubusohlaza wena ithambo lolibo lo sohlaza. So uma kufika kuleso sigaba usuke ukuthintwa lezo nyande ezulu zakho ukhulekelwa ngokuqhawe bazo ngoba bakhona nje kuningi kakhulu abakwenza. Yeah. Kukhulu abakwenza kuleli likaMthaniya. Inhlana sezansi iningizimu yonke nje ikhona. uZulu wongane uyaziwa ungayonke amakhono omhlaba uzoba fica uma ukukhulunywa ngoZulu nje kuyacaca ukuthi ukhunya ngani. So leyo nto yiyo ke ewubugugu eyenza ubuthina buhluke kunezinye inhlanga because uJohnson sekuphelele lapho kunjalo nje yezo magalela usinga ezinye zeingxenye ezikhona emzimbeni nakho ke nalo igama usinga usinga othi mawuthinteka uzwe ukuthi kuthinteke lapha ekujuleni ngoba zakhelene zona namathambo omzimba nazo zethu zibe mhlophe njengawo amathambo kodwa zibe samsipha kungesiwo umsipha. Yeah. So ilezo nyama esingathi zinjalo ukuthi ungavuka usinga kunyakaza zona ke okuyizona eziqinisa umzimba ngokwakhelana kwethu namathambo. Okay. All right, shaya physiology. I think na spiritual magalela ekutheni uma kukuthi umuntu nomuntu kune spirits akuyena so umwabizi wathopa uyabona nawo anyakaza akwazi ukuthi ungavuka. Iyo kanye suke siyithinta ke le namhlazane sikuthuma empini sithi hambolwa ngeke ulwe kahle lungavukanga usiya nazo angithi nje ukuxhuma nje uma nje ekhuluma unjengoZulu lithi ke iqhawe lethu elikhulu ilembe la kuthindeka khona ukuthi ninabe igwiji likaMdlaka lithi ligide belibikezela abasini bengo leyo ndaba leyo wena njengoZulu awukwazi ukungathinteki lutho kwena ngoba njoba sengimbizile nje igwiji likaMdlaka ngisho okhokho bakho balele khona nje bayakwazi ukunyakaza manje kwathinto omkhulu manje osohlaza manje ngoba bayeza ukuthi
hayi sithintela ingqwele yethu manje. Okay. Njalo. All right. No, izwakele. All right. So umbuzo ke 0315373000 ukubuza nokuphawula kulolu hlelo ke uthi sithi sinama experts nje umlaleli avele azoqhamuka nento asembulele yona so sinomtshali ke no Ndabezethu. Na into evelayo la kaningi ehlabangani besilinde ukuthi size sifike kwi open line bese ke niyayichaza nina kahle. Ngizokwenza nje isibonelo la. Ingane ekhulele emzini wakwaNgcobo yalahleka iminyaka bese itholakala later isikhulile leyo ngane leyo ayilazi kubo and then bese kuthi ke ma iadoptwa ibikwe ke ikulelo khaya lelo esinge yakulo kodwa kukhona ukuthi yona izalwe ngabantu bakwaNgcobo. Okay, so ngelinye ilanga sayikhuluma indaba sayikha phezulu nawe abanye ke bathi kungaba nobungozi lokho kodwa wena awuboni kanjalo. Ngawuthi sikhuluma Mlondi. Oh kwakumakubani? Yeah, sathi wasathi isitholo but ke sasikhulume ngendaba yeadoption. Ukuthi umuntu adoptiwe kuyenzeka yini ukuthi impilo zakhe zigcine zenzeka kulo mza adoptwe kuona. Yeah. Ngathi mina wasematshalini yebo. Ngoba isiZulu sithi umuntu kalahlwa. Umuntu engalahlwa nje akubona abantu esigcina sibathe sithi bayidlozi la ekhaya la. Sebengathethwa abantu ababebazala abangalandela emva kwabo kodwa kunje njoba besinabantu ukuqala bekuthiwa babanjwe empini bathwalwe bagcine be abantu bakulo muzi kunomuntu ofike ezokwelusa la ekhaya athwale agcine lo muntu engasazanga nesibongo sakhe eyizukunza namhlanje ke sekukhona lokho esingisi noma kwesilungu okokuthi usuyam-adopt umuntu uthi ungwala. Yebo abanye bazongiphikisa angikuphikisa ukuthi ku-wrong kodwa ekugcineni kosuku umuntu nomuntu uyayifuna lento okuthiwa ungwakuphi. Sengimenzele ukuthi hayi no akazizwe engowala ekhaya. Right. Akazizwe engowala ekhaya. Okay. Ngiyacela kubantu basematshalini bohlabangane bomagalagasi njengenyama bonke le nduna nithola isila sensele ebohlangabeza inkomo namatholazo. Ninalo muntu angimwazi. Nginethemba lokuthi njengoba ezela ekhaya uzosizakala. Okay. All right. So ukusizakala kwakhe ngicela uma ngabe kuukuthi bekudala ukuthi uzosizwa ibandla sasemantshalini. Yeah. Angabikho umkhokha ozokwenzeka la ngokusizakala kwakhe. All right. No, akhule. Yeah. Makufika isikhathi sokuthi aganwe useyaganwa lo muntu. Mina njengomtshali ngithuma abantu ukuthi nayi indodana lapha ekhaya ngabe indodana engabe indodakazi kukhona abantu babona umuntu kuyo hambani lo muntu angimazi aqhamuka kuliphizwe kodwa egcineni kosuku umuntu noze sekozomtshali si nomtshali noZulu ama experts ethu azoba nathi uphendula imibuzo basicacisele nje kwizinto esikhuluma ngazo. I-topic yethu ayikho namhlanje iyona leyo ukuthi wena uzofona uraise ke noma yini ofisa ukuyiraise izimbuzo kumbe ufisa ukuthi uphawule nawe online ke bavulekile. Asathe ke Emlazi uphilile sikubingelela Philile. Sawona bhodala senjani? Siphilile wena unjani iphilile? Ngiyaphila ngithanda ukubingelela nobaba Phophathi nomfundo. Yes bavukile. Thokoza. Yeah baba umzukulu kaMangaze noMzobe so into eyenzakalile kulo nyaka like sekwakhiwa kwaqala kabusha umuzi so nje wasesele abazali bethu abacaca nogogo bethu isibongo sogogo bethu njengoba ngisho singumkhulu and sesele sisingane sifuna ukwazi ukuthi yini into esizoyithatha njengoba umuzi usengathi usondela ngasepheleni yini izinto esimele sizenze izolala nasemsakezweni. Ngiyabonga Philile. Okay, nosebonga kakhulu uphilile ebuza lo mbuzo siyabonotha ke bazowuphendula bese sithatha ke no Anonymous enkandla. Sawubona Anonymous? Yebo uyaphila bhodala. Siphilile kunjani kwena? Hayi siyaphila ngibingelela nako baba. Yes. Thokoza. Yebo ngicela ukubuza kuba abantu besikhathiselela ngoba ngedwa kule. Imiphi imisebenzi kufanele uyenze esikolweni? Ngilingane nje akwesisi mhlawumbe kufe ukuthi intombazane mhlawumbe ayenziwe langa umuntu.
ingakwazi ukuthi mhlawumbe ithi hayi ekhaya nje ekhaya ungakwazi ukuthi uze lesigodlweni mhlawumbe uthi ayifike nemzuzu lesigodlweni. Okay, so wena ke njengomuntu omelaphi yebo njengomuntu omelaphi imithi imisebenzi evumelekile ukuthi wayenza lesigodlweni. Okay, akuvumelekile usenze lesigodlweni. No ngikuzwile. Okay, asizojena ke qala kuona ke Mageba uphendulelo and then lokaphilile uzophendula umtshalo emva kwakho. Indaba le ayibuza umfowethu noma ndodana ithi okokuqala umuntu engake akubeke nje ngokungana nazo ukuthi indawo yesikolo okanye indumba ikhaya lika noma ubani osuke efika enenkinga. Uma ufika uzobheka usuka la usuka khona unengxaki exakileyo uya endumbeni ufike noma esigodlweni ufike uthole leyo mfihlakalo obungayazi lebi kususa ekhaya. Yes, ngamafushane ke ithi ke impendulo yakhona uma kuya ngokuthi ake ngithi umuntu ufika akanalo imuva noma ngezingqinamba ezithile kukhona abantu abazalwa emakhayeni la esekwaqoka khona ukuthi abantu abasathintana endaba ngesizulu mhlamba noma ngeyemsamo manje kodwa lo nenkinga yena uyadinga ukuthi asondelana nendawo efana nendumba noma isikole. Yilesi sikhathi ke lo muntu ke engenambandelo ukuthi ikuphi okufanele kwenzeke lapho noma ikuphi la sizokwazi ukuthi sithole ulibo lwakhe okuyisibongo sakhe noma uzalwa phuma wakhe noma baba wakhe bese sikwazi ukuthi sidonse sicela ukukhuleka kuleso sibongo sisikhulekela la ekhaya kwaZulu uthi sicela isibongo esithile sisondele lapha kungomzukulu waso onenkinga ethi bese siqala ke siqhubeka ke lapho silalela ke. All right. Ndaba zethu khona umbuzo angazangaza ubuze encanthi mhlambe wona trigger ishele question ngoba ebaningi abanye. Khona into eshiwo la ukuthi nina njengoba nelapha nje niyakwazi ukuthi nintshontshe amandla omuntu kodwa ukuthi nizomelapha. So mase kuzothiwa khona umsebenzi ozowenzelwa kwindumba yakho Ndaba zethu akuve yini sekukuthi sekuphendula izinto ngendlela engafanele. Oh, hayi lokho umuntu ake kuphike ekuqondanisa nokuthi asizelwe emakhaya okufana nangenhliziyo esifanayo. Zikhona vele izonakala. Lokho singeke sikunanasi. Kusekutheneni phela ubunembeza kuphela into ekhona ukuthi lo muntu ufikela kunalento sohlaze khona umuntu akumele angayibeka lena mhlambe ehlala isithela. Ilena ethi umuntu uma efike exakekile sohlaza lo muntu usuke disparate ngalento ayidingayo. So umuntu osesele neqiniso lobunembeza umuntu osuke inyanga ngalomzuzu ukuthi lo muntu uhluphekile kumele ngenze iqiniso. Sure. Kunjengoba njengamanje ngila ekusakazeni akumele ngikhuluma into engelona iqiniso ngoba la sizokwakha isizwe la sinengxaki khona. Ungadukisi. Into efana nayo ke le uma umuntu esefika lapha nendumbeni ukuthi angimenzele okuyisiminya. Uzokuzwakela Ndaba zethu. Okuyiqiniso yabo. All right, mntwana malo sizulu. Hlabangane uphilile ubuzile lapha ukuthi ke njengoba be raise ingane zakwabo abazali bengasekho yini okumele bayenze? Uthe umuzo usuyaphela ngazi bengithi ngizozama ukulandela lapha ngangathola kahle. Ya sebesele bebodwa njengoba yes ekutheni kukhona into ebaphoqayo ukuthi ngeke bakwazi ukuqaqa izinto zabo ngenxa ukuthi akekho umuntu omdala ozobakhulumela ngisho emsamo ngoba phela khona leyo nto yokuthi kufanele kube umuntu omdala futhi osedlule kwi stage esithile sempilo iyabanqinda ukuthi bazogcina bewaqaqe kanjani lamaketanga ababophile. Ukudoda khulelwa qala lapho kukhona izinto ezikwehlela uncane uthatha udadewenu umbambe engalo umkhiphele ngaphandle ayogana ukhonjwa kuphina kungcwaba ubaba wakho umncane uqale lapho kubindoda izinto zikwehlela sikhula ngendlela engafani ngendlela engasho ngayo. So uma ngabe kuukuthi isimo sibabeka lapha ekuthenini abanasihlobo abangathi baya kusona sikwazi ukuthi sibaguide mhlambe ukubasiza into efana leso bona njengezingane besele bebodwa ekhaya ngicabanga ukuthi ngokuvumelana nangokubona nokuthembana ukuthi bengasho ukuthi wena mfowethu ngoba umdala sicela kube wena osuzolawula isiso kwenzeka kwezinto la ekhaya nayo mfowethu lo okhonjwe yibo bevumelana ngoba
ekugcineni kosuku kufuna kube khona ozoyikhomba indlela ukuthi ubakalani Okay, ugcina kuqhubeka izinto zenzeka sekungaba omakhelwane abaseduze ukudabukela umzofileyo ukuthi cha ingane zami makufika niyake nenze nje tshelani lona ke imitheni yamethemba abesenza ngalendlela then emva kwalokho leqhubeka ikhaya kusasa abantwana sebebonga omakhelwane ingakho ke ingane ingeyesizwe. All right, ngiyithanda ke lempendulo efela la kumtshali ngoba mawuzo abantu bebeka inkinga zabo kuba sengazi ukuthi angeke zakwazi ukuthi ixazululeke la ukuthi into ayikaziyenzeke akusho ukuthi angeke uzukwazi ukuphila. So inhloso yelo hlelo ukusivula amehlo isivuse isenze futhi singabone ngazi ukuthi izinto zimpossible. There is always a solution. Indaba eKakasini ungafona ku 0315373000 esinomntwana Melusi kanyeke nomnumzana umtshali ungafona ke manje ngizwe ke na Facebook Indaba with Alex. Ulalelu Alex Mthiyane on Indaba Gagasi FM. Sithathe Khanyisani eMaritzburg esifonela siku open line namhlanje ubuze noma yini ufisa ukuyibuza and sino Xolani Mtshali kanye ke noMelusi Zulu usekakaseni Khanyisani hamba kanjani zohlaza sure kuhamba kanjani kuwena hayi akufani baba yes sibonga nje ukuthi sesingene ku level la noma kade sangena yes hayi no into kumele siyibonga leyo kakhulu. Yeah. Angibengilele kumtshali ngamgcina 2018 efike lapha emsebenzini phindanga ngambona ngesikhathi. Angikhumbule mfethu kumsebenzi Vodacom. Ayu kulungile mfethu. Hayi ngiyakhumbula futhi ngiyabonga nje ukwazi ukungena namhlanje yangirecognize ngevoice lendoda. Oh okay. Yeah, ngibuyelele eMthazulu lapho. Yebo. Manje ngicela ukubuza man. Ngineyithunywa yabo. So uma nginethunywa uma wami benobaba bami sebeshadile kwesilungu kodwa bakagcapha futhi ngisabiza isibongo sama. Yonke into enginayo nengiphuphele izalukwazi enginayo. So now ngiyakha but ngakha umuzi lezalukwazi embini yando. So ekugcineni ufuna ukuthola ukuthi ke lo muzi ngizobiza ngesibongo sabuka mama noma fanele ngikubi because mase sekuthi uma seke ubaba sebeyile babacacake ngizobe sengushintsha ini sengubiza ungcobo uma uqhubeka kube isibongo samama noma ibongo lezalukwazi lezi zingembethe yini lapho ngifuna ukuqeqelela khona ngoba ngisayisha 5 lo muzi wabo zokubiza ngokuthi uma seku right ke sengiqondisile yonke yami isibongo sebecacile labazali uma kanjani. Okay Makeba angibingelele futhi ilento yakho ETM njoba umama nobaba kazange bafinyelele esiphethweni sokuthi bacace wena uyingane kagogo nomkhulu abazali umama into ezenzeka njengamanje mhlambe enye imfihlakalo onayo njengamanje edinga ukuthi ukuhlalele obala ilena ethi inglozi yaseyithunyene engenayo yona iphi inglozi yakama phelile inglozi usho ukuthi umsebenzi nakho konke nanokuqonda ngqo embuzweni wakho ilena ethi umzo wakhayo njengamanje nosazo lokhu hlezi ukhona umzwa kuba uzobiza isibongo sika mama wakho okuyithi isekhaya komama wakho until ufinyelele esigabeni nazo futhi kuba nezingxoxo ezinjenga engazifanisa nokuthi inkulumo yobikhongwa ngaleso sikhathi ukuthi izophuma ibheke ngapi inkulumo uma sekufinyelele kuleso sigaba njengamanje ungayifaka ehlathini wena isibongo sibizayo esika mama wakho. Okay. No, Coach Penela Khanyisani siyabonga bhuti. And then bese sithatha isicelo zonke eMaritzburg isicelo. Isicelo sekakasini sabona? Yebo. Yes, sure mfethu. Uthini umbuzo wakho? Ngibingelele nobaba lapho nomthiyelo ohlelo. Thokoza. Abazali bami abacacanga. Kodwa ngikhulele nje ku esayidini lababa manje mangabe ngakha umuzi kufanele ngakhe umuzi ngubi ngosokuthi ngiwakabani ngikhulile kubaba ngibiza isibongo sababa kodwa sengithola ukuthi no ku-wrong ngoba bacacanga kufanele ngibuyele kufanele ngibuyele esibongweni sabo kama then ngicela ukubuza ukuthi imizi yabantu abadala yakhiwa ibe mngaki mhlawumbe ukuthi nje ufika kwakho umuzi kakhokho nokhokhokazi nokagogo nomkhulu kanjalo noma
unoma uba wodwa nomuzi abantu abadala. Oh okay. Makalele. Ngicela ukuthi nje ngithi ukunensa la ngixoxa lento sohlala. Ukuba namandla ukukhulisa ingane yakho akusho ukuthi ingane mongazi wenzele lutho selakho. Ngikhuluma njengomtshali okwenzile lokho. Okuthe noma sekufika esigabeni sokuthi ingane bukhona olufangela okay sorry Sicelo yebo uzokhetha kodwa bhuti ukuthi uzolalela le yakhe irede seduze noma siku drop ethina ngapha. Okay bhuti. Okay ngiyabonga sala. Then la ukuthi ngikukhulise la kusho ukuthi yonke into seyizokwenzeka iphelele la kodwa uma ngabe bethi laba ozalwa kubo siyacela mtshali ngoba lana sibona izinto ungazizokwenzeka kodwa sizokwenza konke egameni lokuthi ingane ikhuliswe wena. Uqala mangabe ukuthi ingane ngentombazane itsholwe ekhaya konini ingane. Uma ngabe ukuthi mina ngumfana ngalo ekhaya komama ziphuma ekhaya komama kugaywe ekhaya komama ukuthi ngiyoganwa. Abakithi ngokwesibongo bamenywa njengezihambi bengiphelezela ohambeni lokugana. Sekuyothi la sihleli khona sibuthethe ubulanda ukuthi mina ngubani ozalwa kanjani. Ila uqala kuvela khona ukuthi mina ngubani ozalwa ubani. Ingakho wami umlando uba mncane bese ngiba negama lokuthi ngumlanjwana. Okay. Well ngikholwa uphendulekile ke zonke siyabonga. And then usiyala uthi abazali bami bashada umshado omhlophe kumanje ngisenhlelweni zokushadelwa ngokwesintu. Inkinga ngizwa bethi kufanele ngiqale ngishade sabazali bami ukuze ngenze lo ofunwa yimi. Manje ngizothatha phike imali inkomo njengoba zibiza kangaka. Makeba. Lembuzo imbuzo ejwayelekile. Kodwa ke kunalento uma ntshinga njengamanje uphuma kulo esihlokweni esithi asifani impendulo yakhona. Njengokuthi la iyo lento egcina ibangeke. Uyabona la le ndaba evela njengamanje lo khulumayo ufuna ukuganwa. Kodwa unencindezi ethi kufunaka yena aqale ukushada abazali bakhe. Indaba ifikishino inombuzo othi ngoba lo muntu ofuna ukuthi ukushada abazali bakhe umuntu osayingxenye yasekhaya komama kuzokwazi kanjani manje ukwenza into ingxenye yasekhaya kayise ngoba abantu angazi noma basaphila nabazali bakhe noma basaphila kodwa uma kuya ngokuthi abasaphila phela kuyakufanele uma kuqedelwa leyo ndima ekade ilinywe umne wabo noma umfowabo ebese uqhamuka abakubo phela bazoyiqedela leyo ndima ngoba lo ozalwayo ufanele ukuthi aganwe akakwazi ngoba usuqondene usewumlanjwana nje ubesho manje oqondene nogogo nomkhulu wakhe kuleli side likamama wakhe ngapha kulikhulu ukuthi uzofinyela kube khonta azoyenza kufika sekudala ke umlando wempi womsindo kuthiwa lo muntu uyabangwa sure leyo nto efika ibe nengqinamba ke othola thi iyavela empilweni. Okay. 1932 sikhuluma nomntwana uMelusi eZulu kanye nomnumzane uMlawuzi Mtshali sikhuluma iOpen Line. Indaba is produced by Mfundo Mabaso on Gagasi FM. Alex, usiyamba nje Bendle Protein lo ngiyabengelela kini nonke. Mina engifisa ukukhuluma ngako iloko kushisa kwempepho ukuthi yes uyakwazi ukunikezwa impepho. Mina ngendlela engayalelwa ngayo kwathiwa angithole iqhude then ngihambe ngiyemsamo nginikezwe impepho kube mina umuntu ozoshisa impepho njoba kungasekho umuntu nje sekuyimina nengane udade wethu nabanye so kuyenzeka so usisi lo akangabi worried into nje eyenzakalayo bathole lo muntu ozobashisela impepho njoba sekushiwo nje ngiyabonga lele angibingelele baba uMthiyane ngicela ukubuza mina ukuthi uma ngabe uganiwe umntwana esahlala koninalume adlule emhlabeni isihlangu umenzela kanjani lo mntwana oshonele komalume engakabi ngakubo kababa wakhe isihlangu uthi uyafisa ukuthi umenzele umenzela kuphi kanjani ngiyabonga Alex Nongoti sanibonani siyabonga ngohlelo liyasisiza kakhulu bengicela usizo la kwenze ukuthi intokazi engangithandana nayo ya khiphe isisu manje angazi ukuthi
ngaqala ukuma ngithi ngiyilungisa leyo nto kodwa ngifisa uyilungisa inkinga esekutheni angakulungeli ukuthi umndeni uyazi kodwa leyo nto angazi ngenza kanjani ukuthi iqhubekele kahle ungazi kodwa. Siyabonga in some parts of the province liyanizulu. Okay, emadoda soyihlukanisa phakathi ke lembuzo njengoba ewu4 yena empeleni le usiya ubephendula usisi lo bekhuluma ukuthi abazali abasekho wathi ke yena uyakwazi ukuthi ayishise impepho. But lo oqala ke ekutheni ubungozi bokushela intombi ngomuthi uzothatha ke Mageba bese ke nephupho lakhe lokuthi khona umuntu wesifazana amshelayo but uyamphupha. And then bese umtshali ke esethatha le yokuthi ingane ishonele kumalume ufisa ukuyenzela isihlangu uzoyenzela kuphi nangeno umlaleli okhuluma ngendaba yokuthi girlfriend yakhe yenza iabortion. Asiqale ke kuwe Mageba. Oh. La ilokhuzane ukuqomisa ngomuthi akaze kube nobungozi noma bukhona kodwa ke ake silibekele liqiniso imize eminingi esizweni samaZulu kukhona lo muthi okuthiwa ubulawo nje akazi nje ibhungela ubaba lesohlaza liphume nombaba wakho aphume sohlaza ephume nje egeze ngamanzi ane sunlight kuphela ayikho into enjalo khohle kubukhona ubulawo bokugeza igazi ukuthi thandeka. Okay, yabona nje le into ekhona le uma bese kuzofika lapha ebuthini lobo buthi uma umuntu esefaka isibango lesisibango esibasibe sigcina siqhatha ke imndeni esinjani leso esigabeni sethu bekukhona lesisibango lesesithi sisasheshisa nathi ngoku leseyibholeyane ukufaka intombi ubamba intombi ngesibango sesibholeyane. Okay. Ihayize ke intombi kuba izodawo mina uyangibiza usohlaza izofika ekhaya kudaleke ke ichaos esimanga. Bese kuzofika ke ekuthenini ke lo muntu usuke ethi uzama ukwakha kodwa ke kusekona bese kuzothi ke kugcinene ke bese kuzoba khona le ndaba ke ngebe ngiyamabutho amabutho ayabalansa enza okuhle enza okubi ngoba amenzile kukhona ukuthi enze ngendlela ahlanganiswe ngayo kuyakhona indlela ukuthi ahlanganiswe ngayo ahlanganiswe ngayo ngendlela enobunuku uma esenobunuku mhlawumbe uzothola ukuthi asezomvala lo wesifazana ukuthi angabathola abantwana. Yilapho okufika konakale khona ke mayelana nokuqomisa ke ngomuthi into enjengana lezo kodwa bukhona ubulawo hayi bukhi ulalele njalo mtshali nguthatha ama notes lapho ebese kufika la ekuthenini uma udushela intombi buyiphupha leyo ndaba ithanda uba nongabilula kanje ngoba kuyenzeka iopposite ukuthi le ntombi nje uyiphupha uyiphupha imi kanjani kuyenzeka ukuthi uyiphuphe mhlambe niphikisana manje phupho iphikisana lento isho ukuthi lo muntu niyavumelana mhlawumbe iphuphe le ntombi lena uthola ukuthi iyavuma ayithola ukuthi ayikuzoka kuze maphusheni niphambene imvamisa livela kanjalo nje niphuphe. Okay. Alright, so kusho ukuthi ke la kuyisoka okhona intombi licathamelayo wena ke Mageba njengomuntu komthakelayo ke lobulawo ngeke ubuze ukuthi intombi yomuntu inileyo wena uzomnika hamba afika usebenzisa. Yabona intombi makuseyintombi kukhona ukuthi osayishayela kakayo sinosayidlisa icala imi nje lonto kodwa eqala konakala mase kuyingodoso yomuntu inkosikazi yomuntu kakhulu ke lo muntu uyabona mekafika esigabeni sokuthi useyinkehli ngoba umuntu bangwa kuzofika esigabeni esithile uma kafika kuba inkehli wafakwa izinsoyi zalesa sibongo sasemantshaleni lo muntu useyinkehli usekhonjelwa yize zikhona zonakale iqhubeka zimbanga umuntu wesifazane kuzobe kuthiwa seliyasina udwendwe ngelanga elithile uyazi ukuthi ikhona leyo nto ukuthi sohlaza uthi uthayike seziyawushaya usunda kusasa kufika umuntu ozoza ngesibanga esinzima kakhulu afika amkhipha umuntu wesifazane esegonqela ukuthi uyaphuma ngelanga elithile aphuma akushiye buchithe bugayiwe ngempela izinto ezinjenganalezo kodwa ngoba izinto ezikhona yabona lento iqhubeka izizofika ngelanga la sisigcawu la kuvuka khona izibango zakho zeintombi okade uzeshela noma ezaqoma zaphuma na namasoka izesheli zalo
uma ungeza uqina kufanele ngabe udingeka izinto la kuvuka khona ukufuna ukusukunywe khona kwenza izinto ezibalekile zokuthi uyaqinisa wena soka no okay nenkehlile iyaqinisa ngoba hayi kuzobonakala all right Mr Mabaso, you are diarizing it ukuthi that's the next topic soyibheka nje iyodwa right mhlabangani ubhuti ushonelwe ingane ko malume usebenzisa igama ke lokuthi ufisa ukuyenzela isihlangu noma ke ngingakwazi okunye sibuye sikubeke ngokwehlukana ngamagama nangayigothiza ngakithi ngizocela kodwa ukuthi ke ngiqale ke ngiphendule lo mbuzo ongaphansi wokushonela kwentombi ikhipha isisu bese ngibuya ngiza la kwisihlangu mhlawumbe ngizokwazi ukuthi ngithole ukclarify ke la khona la Sohlaza kukhona izinto esiyake sizibuke zinkulu kodwa kufanele sizenze zedlule yabona izinto eziningi uthola ukuthi umuntu kufike kwaba khona ingane eyazi ukuthi ngiyalapha ayibizwa ukuthi ngiyalapha lelo uqala useyolithwala impilo yakhe yonke ngisho namhlanje sekufuneka kakhulu ukuthi cha ingiyasho endaweni ethile angakwenzi lokho okwenza ukuthi umuntu akhululeke kubuye ke kuze nakukho lokwezisu lokho sisu ususikhiphile phela isisu it's okay fine zithethelele wena kuqala ikhulunye indaba idlula akekho umuntu osezobulala omunye ngokuphi isisu umfowethu lona uthi akabe ready kubakusho ukhipha isisu nje hamba uyasho ukuthi ingane yakanga khipha isisu emva kwalokho kwaphuma umntwana one uxolo bazomcelela uxolo lomfolo ngokuthi ukhipha isisu two akagezwe ke phela ukuthi uphele isisu njengoba nanoma imuphi umuntu wesifazana whether siphuphumele singakhishwanga uyagezwa nalo sikhiphile futhi naye uzogezwa njengoba egilele umkhuba bese gezwe lehlanjulwe ukuthi lento ke nayo mayingaphindi yenzeke ngoba khamba umlando ubuye uyiphinde ukuthi ngelinye ilanga uyabona sekukhona umuntu futhi osephinde egile umkhuba ofana le noyezwakala ngibuye ngizwe kulokhu kwesihlangu lokho esihlangu ukuthi angazi ke ngifuna ukumandenda kahle mayethi ufuna ukwenzela ingane isihlangu khona izinto Sohlaza ebekade zenzeka kubantu abadala zingenzeke kanini ngakubekela nje simple thing lokhu kungcwatshwa komuntu nje ngecansi okuthwala imbonqa namhlanje selasikwa mihla kathi ixole icansi beligezisa umnomzana lingcwaba umnomzana selangcwaba nombani two kube yilento okuthiwa uphaphe yebithi usumdala bihlatshela umuntu omdala leyo nto sekuhlatshelwa namhlanje ngisho ingane ishonile kuhlatshwa inkomo kuhlatshelwa umuntu oshonile so ke angeke ngazi ke la mayithi ingane ihlele lapha nofuna ukuyenzela isihlangu then ngicabanga ukuthi mhlambe ekwenzeleni ingane isihlangu uma ngabe ukuthi ufuna ukwenzela ingane yakhe angazi mhlambe ngizocela uma akathi ukuklarifya ngoba ngizosuke ngiphendule ngendlela okungeyona mhlambe nokwazi ngendlela ezobingcono ngiyacela undaba umsebenzi umono owenzelwa ingane misishonile ubizoyiqala lapho ngoba uyiletha kwenje umageba ngakho khona lokho ekutheni mhlawumbe usebenzisa igama engaqondile yena wazi ukuthi uma ingane ishonile kumele yenzelwe isihlangu mhlawumbe kulona igama elifanele lisebenzise kodwa ke ukuze sisize nabanye lo msebenzi owenziwayo uma umuntu eshonelwe ingane Sohlaza ngiyabonga manje ilento ime kanje asikubeke ezulu ngoba sizokwakhana la alikho igama lokho ayikho indaba ukuthi ingane inesihlangu isihlangu ngesomnomzane wekhaya ingane nje incane Sohlaza ikwazi ukwenza lesihlangu kuthi kuthiwa yini makuyingane lo muntu lowo kunjoba enye intade ikhuluma la lukhuzana uma nje ngathi ngokuhlukana kwendawo kodwa nje uma kuya ngokuthi kushona umuntu omncane undodana njengami njoba sengengaka nangihamba na uma kuya ngokuthi ukuhamba yena undodana njengamanje kukusekuthenene wazwa nepart undodana okay qhubeka mageba ukuthiwa kuhambe yena kunaleso sigaba somsebenzi sokuthi ihlambo lakhe esikhathini leso sekuzokuthi amandla asekhona bese kuba ihlambo ke lakhe ayikho akukho kuyona ngoba ihlambo isihlangu uma umnomzana eshonile nje ufika fihle bese kudlula lelo mhlambe lelo viki noma lawo masonto amabili bese siyabulawa ke leso sihlangu omunye uyasho ukuthi isihlangu sami ningasitheli ngenyembezi okuthi ngelanga lokushona engagandwa ngalesi sihlangu bese kufuneka ukudlula insuku bese kuzothi emasontweni la amabili bese yabulawa lonke okuthiwa isihlangu okay so just ke mageba ke ukuphendula ke directly kusho ukuthi ngoba ingane ishone kubo kwamalume wayo umsebenzi ke lo wayo uzokwenzelwa kuphi lokho kuzodonswa ukuthi unina
njoba kukhulunywa ukuthi komalume wayo unina wayo leyo ngane useshadile ngubuyayisa ingane okay uma engashadile kubuyayisa vele isayingane yako malume wayo kufanele bayilokhuzana kuba izimbuzi noma kuya ngamandla imbuzi noma ya alright nokuyezwakala alright asathe nango usine esifonela from Newcastle sabona sine yebo sabona Alex yebo ma utheni mbozo wakho ngisacela ukubuza lapho obala kusho ukuthi nginenkinga engingahamba kubantu bezigcile inyanga zami nani lokhu zilinda ukuthi nabantu akadala so ngithema ngilala ngichupha ngaphupha ijazi eliblue pie network sorry kancane sisi network ibuyingabi inhle kahle uphuphe ijazi imbatho lesasezayoni eliblue pie all right yebo ngamiselwa sona bese bengitshela bathi ukubona njengamaphupho okay mina ngilongilala ngiphupha ngiza ngiphupha amanzi ngiphupha umfula manje sengisakhile into zami zizimnyama angazi manje kumele njani okay kulungile siyabonga kakhulu bazophendula bese sithatha anonymous New Germany sabona anonymous yebo njani siphelile mfowethu uthini umbuzo wakho anonymous mina ngisho uvalo nje bithi ngilenkinga yabona inkinga yami la yabona kukhona umgaqo okuthiwa M19 osuke eNew German lapha ku M19 musuzokumukela ku Ottovolek ku M5 kuhlezi kunengozi laphana iviki mhlawumbe wenze ingozi u5 mathi uyadlula nje khona uhlezi umgaqo usephukile nje kwenzeka izingozi yabo sure so kuthana last week mfethu ngiphuma nje endaweni zami ebusuku yabo ngathi mangijika la ekhoneni Ottovolek ngafica inkunzi malanga esikhova esikhulu silapha ekhoneni yabo so leli viki sengisaba ukuhamba khona kufanele ngiyothi pavilion manje emsebenzini ngoba ngiyasaba ukuhamba ngala kuDr Time nezigebengu kufanele ngiyojike pavilion kunenkunzi malanga esikhova lapha ngiyazi into noma ukuphakathi noma yini but indlela abantu ziyaphela so manje lesikhova simphakathi emgwaqeni noma between ama lane ekhoneni nje icele nje komgaqisi lapho lesikhova lesikuhlenze nje yakho ingozi vele usishayise ngiyasaba ngempimbo ngidlule lapha sengiyasaba ngijike pavilion ngithi ngihambe ngojoin N3 ngojoin N2 ngemhlanga okay sure leyo ke kuyacaca ukuthi izoya kumtshalo uzoyiphendula siyakuzwa but nomavimbele mnambethe sabona yebo baba Alex njani sikhona sizwena siyaphila ngibingelele nako baba lapho bengisacela ukubuza kunenyoni yaze ishika indize la ekhaya phezulu lenyoni yabathuthekwani ikhali lapha phezulu bese siyayikhuza bese indizela phezulu impela kodwa ilokhu iroundile la ekhaya hayi bo hey nansi indaba nezinyoni okay dokulungile sekuzo sisi all right asiqaleke la usisi lo uqala obephupha ijazi lokuthandaza ekafushane nje bafethu sesishawa sifuna ukwashaya bonke okay udade lo udinga ukusizakala ngokuthi ngoba lolu phawu lakho likhombisa ukuthi unengilozi yokusebenza okay ukuthi ufuna kalandela imiguduko efanele yokuthi akwazi ukungena ngimshikule ngoba uyathunya vele ubizo lakho uyathunya nje ukubeka ngamafushane all right nokulungile inamba bazoyinikeza nje khona manje Magalela nasi isikhova la emgoqeni ake siqala lapho isikhova nje kokuqala inyoni lena idla magundwane isikhathi esiningi ebusuku ingaze kwesinye isikhathi kwenzeka iphugcina isisolwa kuthiwa inyoni yabathakathi yebo angiphiki ukuthi kuyenzeka lokho kodwa ke ake izinga lamagundwane kuleyo ndawo nesikhotha ukuthi singakanani lapho before siqale sethuke sibaleke idla magundwane leyo nyoni all right isikhathi sawo sokuzingela kusebusuku okay uThekwano ndizela phezulu ekhaya lapho sengaphendula umageba njengoba kuyathekwana uphezulu kwendlu uhlola izulu ukuduma nje inyoni yona abayaziyo umageba ukuthi njengoba isuka ihlala emfuleni manje isuka emfuleni siye ekhaya kusho ukuthi ngicela ukunikeza indaba ake siqalele khona lapha kusale khona lapha nokuthi kubhubha kakhulu abantu kuleya ndawo kunalensila ke esalayo thina njengesizwe sinsundu abantu baye balandwe so kunento efikayo ke engayazi noma vele into inobuhle nobubi bayo la kufike ke kusale ke la ngesikhathi abantu belimala umyazi ahambe umphefumulo wakhe indawo la ukuhambele khona umphefumulo kufika umuntu kufuna umuntu enyama yakhe afika azomthatha ngesuku la kuba amsusu uthi suka la khona ekhaya
angahlali umuntu ehlale lapho uma ehlala lapho uzobiza abantu abaningi ahlale edala inkinga kulo ndawo iyo ke lento edala ukuthi lapha na njengoba lo mfo wesola ezebona ikhova bese kutakanisa kanye isuka lapho lo ndaba okay bese kuzoba yileke ekaThekwani ya lekaThekwani impela yona ikhona imkhubo esuke ihlola njoba kudinga ukuthi kube khona into abayenza lapha ekhaya ngoba kusho ukuthi kukhona ukuba kwasina ubajeqeza ngolimi lwesiZulu into engagwema into enganqandeka le enganqandeka yona inganqandeka kufanele bayisukumele kufanele bayisukumele all right okay siyabonga sibeka lapha ke indaba yethu namhlanje indaba yesintu mtshali utholakala kanjani ke inamba zakho 078 9840438 078 9840438 yebo siyabonga kakhulu hlabangani xola nimtshali expert yethu endabeni ngezesintu Makeba yakithi inamba ithola ithi 072 bisithi 56 98 724 angiphinde 072 56 98 724 okay asibonga siyabonga kakhulu ama comments ke na ku video le please abhale what did you think of the topic yethu namhlanje or into izwile ikhulunywa la and ishokele uyithola ku YouTube and nakuyona iGagasi app indaba yesintu special open line on Mondays at 7 talk to Alex nazo zonke indaba zabasha indaba